ngokuba likho elinye igama elinikeziwe ebantwini ukuba basindiswe ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Sesiyamemezela ke eThekwini ekuseni noma ekhona amanye amagama abizwa ngabantu kodwa lilodwa abantu abangasindiswa ngalo, lilodwa abantu abangaphiswa ngalo, lilodwa abantu abangathethelelwa ngalo izono, igama likaJesu. Sanibonani eThekwini egameni likaJesu. Sanibonani eThekwini egameni likaJesu. Sanibonani eThekwini egameni likaJesu. Awu hallelujah. Siyabingelela kwinkaba yedolobha. Siyabingelela in the eye of Durban. City Hall egameni likaJesu. Lo ngaphambi kwenu uSiphensi Hlaka Dlamini ozoniqhubela uhlelo egameni likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Ngiyafisa before siqhubeke neprogram yami siye sisho kancane sithi hi cilongo selizokhala bakithi ngakho ngiyanincenga ngithi sondelani hlanganane sonke sibheke ngala sibakhombe bonke sibabize mase siphinda futhi okwesibili sikhombe ngapha emuva sibalande beze enkosini. Uyabuya uJesu sithi masuka lapho sikhombe ngapha sithi sondelani. Abafowethu singayenza yini lento nje encane kangaka? Singayenza yini leyo nto? Ngicela sonke sibheke ngapha sondelani sondelani.
Hlanganani for the last time. Itilongo. Uyabuya uJesu. Biza sontelani, sontelani, asibakwebe sontelani, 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 owakina, itilongoi, selizokhala bakithi. Sodelani, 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 Sodelani. Hlanganani, hey, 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 hey. Bamba dube sanibona eThekwini egameni lika Jesu bencheck ukuthi in right yini nisaphila. Okay ke bazalwane, let's begin our program. Sibingelele firstly our host Nceke kaNkulunkulu Baba uMusa Zwani, ngathi mshayile ihlombe egameni lika Jesu nange yaphambili. Hallelujah. Sincane lezo zandla bazalwane for lo msebenzi ongaka. Sibingelele abazalwane ahamba nabo the revival outreach team. Nami njengoba ngibona nje ngigqoka iskipa ngomunye wabo namhlanje. Yeah, umsebenzi wethu it's go ye therefore and make disciples. Sibashayile izandla egameni lika Jesu. Phinde ngibingelele umvangeli the man of God esimaziyo sonke uPastor Siphamandla Hlatshwayo, simshayile izandla la egameni lika Jesu. Bese ngibingelela futhi engimthanda ngenhliziyo yami yonke usisi wami usisi Nokwanda Shabalala. Ke simshayile izandla and bless God for her egameni lika Jesu. Hallelujah. Bese sibingelela nababhekhayo, ngithanda ukubabiza ngama-ofe. Kodwa namhlanje ngathi by revival outreach asibashayile izandla in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Nisakhona kodwa. At this instant time and moment I would like to call our host, the man of God Baba uZwani, ukuthi asondela ze ngaphambili. Khona into esizoyenza njengamanje. Khona ifa lizodedelwa kule ndawo. Ngiyacela ke umpostoli wami abesondela egameni lika Jesu. Abanye bayoqheliswa imiqhele yokunqoba, banye bayoqheliswa banye abanye bayokhala, abanye bayoshabula, abanye nikhona abazalwane bami. Ngicela ukuzithoba for few minutes, sondelani nize kimi. Few minutes bazalwane bami, nonke le ningasekudeni ngiyanicela banqele nizojika. Just few minutes amane sihlanganyeleni lana. Siyancenga bazalwane bami, few minutes of your time, then we're gonna be done.